Siyakhuleka-ke Ndlondlo ey'nkulu, siyakhuleka emagumbini amanomhlaba, enhla nasenzansi, eningizimu nemaphakathi. Lo umkhulu Gwabini, kanti le Indalo Media and Podcasting. Kulaba abasha ngenza abasanda kusijoyina, sithi nje welcome, siyanamukela. Sicela ni-like, ni-subscribe, niphinde ni-share le content nabathandiweyo benu. Sikhula kanjalo-ke thina ngokushera ulwazi esinalo. Yilo-ke ikhaya leli, ikhaya likamoya. Ngiyanamukela ngenza kwethu nonke nje emagumbini amanomhlaba lenikhona, lenibukela khona le podcast. Ngiyabonga kakhulu kulaba asebene-channel isikhathi eside. Maduze nje ngizoba nesipho esihle sabantu abambalwa asebebe nathi isikhathi eside. Abantu abambalwa abakhomentayo, abahlale njalo bekhomenta, bem-engage umkhulu. Abanye-ke abahlale njalo besishayela izandla mhlampe bencoma le bencoma khona, abanye bakha le bakha khona. Konke ngenza kwethu lokho asikuthathi kancane, siyathobeka kakhulu phambi kwenu. Ngenza kwethu namhlanje i-episode yanamhlanje ijule kakhulu ngoba kunomuntu la engizokhuluma naye njengomuntu wakamoya. Ngenza kwethu i-Ariel iyadonsa kakhulu, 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 kakhulu. Namhlanje kukhona umuntu engifisa ukukhuluma naye. Kunomuntu engifisa ukukhuluma naye. Ngicela ukuthi uma kukhona into ezokuphazamisa, uqale ungayibuki le video uma kukhona into ezokuphazamisa. Ngicela wenze sure ukuthi yonke into engase ikuphazamise iyasuka, ngoba ngifisa ukuthi uma ngabe uyibuka le video, uyibuke iqala kuze kufike la iphela khona. Ungayibuki iqephu ukuze ukwazi le message ukuthi uyithole, ngoba le video eyakho. Ngenza ukuthi namhlanje ngifisa ukukhuluma nomuntu. Ngifisa ukukhuluma nomuntu othize la, noma abantu abathize. Kunomuntu okade ezama elungisa izinto. Ngifisa ukukhuluma naye namhlanje. Angithi phela kulo msebenzi wethu, kule sipho sethu esisifumbethe esisiphathiswe okhokho, okhokho basendulo. Okunye ukulapha, hhayi ukuthi uyoze ufike kumkhulu akwenzele insebenzo ekulaphayo. Okunye ukulapha kufanele sikwazi nangomlomo ukuthi sikulaphe ngamazwi, sikulaphe ngey'nkulumo, sifinyelele ngokwakamoya la ukhona. Isiphiwo sangempela-ke siyaye sibe njalo ukuthi uma ngabe ukhuluma nabantu, umoya ufike ubathinte labo bantu osuke ukhuluma nabo. Njengale video-ke namhlanje ngizokhuluma nomuntu okade ezama. Ngikhuluma nomuntu mina okade ezama ngenza kwethu. Uma kuthiwa hamba uyolungisa umsamo, awulungise Nkosi yami umsamo. Ahambe kuthiwa sekukhona isigaba esithize ekufanele usigcine, khona umsebenzi othize, khona itiye elithize, khona iladi elithize kufanele ulenze. Khuluma ngomuntu mina obezenza zonke lezi zinto, engathathi njalo entweni, enza ngayo leyo mali le encane ayitholayo, aligcine lelo siko. Kuphinde futhi kudlule isikhashana, kuphinde kukhalele kokunye noma kuvele okunye. Aphinde futhi athathe kuwona lowo masentshana nawo, aphinde awenze, asenze leso sigaba sokulungisa nje. Ngikhuluma nje ngomuntu mina okhuthele ekhaya. Ngikhuluma ngomuntu mina olukhuthalele iy'thonga. Ngikhuluma ngomuntu mina olukhuthalele iy'dlozi lakubo. Ngikhuluma ngomuntu mina ongabakhohlwa abantu abangasekho bakubo. Odamane ahlale kube khona iy'thebe, odamane ahlale kube khona ukhamba alenzayo alenzele abantu bakubo abangasekho. Ngikhuluma ngaloyo muntu mina ozenzayo lezi zinto. Ngikhuluma ngomuntu mina ngenza kwethu obuka le video, osezenzile iy'nkamba zomndiki, wazenza iy'nkamba zomndawo, walilungisa indaba yenono. Kodwa manje khona esekwenzile lokho, ngathi akayiboni kahle inqubekela phambili. Kunalokho uzibona engathithi uhlehlele emuva kakhulu, noma uzibona engathithi izinto ziyavaleka kakhulu. Mina ngikhuluma ngomuntu, kunomuntu engikhuluma nawe specific obukela le video njengamanje. Oseyigcinile lezi zinto, okhuthele, sekuphenduke ngisho umndeni-ke manje. Uyamhleba kuthiwa, hawu, enze izinto kanje. Anibheke impilo yakhe kodwa ngathethi iyashabalala okanye ngathethi uhlehlele emuva kakhulu. Ngizokhuluma naloyo muntu-ke namhlanje, le video yakho-ke. Ngikhuluma nawe la ukhona. Ngikhuluma ngomuntu mina osehlekwa, osekhulunywa kabi emndenini.
ngesimo sokuthi uyazenza shame into zakhe, uyaligcina usiko, uyali-observe-a usiko, kepha manje kunokuthi impilo yakhe i-improve at face value, uzibone engathithi ayi-improve, ngathithi udindela ndawonye. Ngizokhuluma nalowo muntu-ke ngani zakwethu namhlanje, umuntu impela okhuthele, ozenzayo izinto, oligcinayo usiko. Kodwa manje sengathithi akayiboni inqubekela phambili, sengathithi akasazi nanokuthi waqala kuphi uma ngabe edamane ehlala phansi, ezama ukuzindla ngokuthi ngampela yini le evimbile, yini le ebambile, ngoba konke nje ngiyakugcina, ngoba konke nje ngiyakwenza. Ngine-message-ke yakhe, i-message ejulile, ephuma kamoya. Bathi kuloyo muntu, khululeka, akukho nokukodwa okuyizeleze okwenzile, konke kufinyelelile la ebekufanele kufinyelele khona ngokwey'gaba zakhona. Maduze, maduze uzokubona ukukhanya, maduze uzoyibona umklomelo wako konke lokusebenza osukwenzile. Yebo, uhambo lona lude, lunzima futhi njengoba lunzima nje, uqale uhlekwe phela izinto before zibonakale, uqale uhleke. Izinto zakamoya nezinto zasethongeni nedlozi ziqale zibukise ngawe ebantwini, khona usuyilungisa zinjalo. Uma ngabe sekuzoba khona i-breakthrough, whether it's a financial breakthrough or mhlampe kuzoba nale-spiritual awakening ezokwenzeka phezu kwesabelo sempilo yakho, uqale kubukise ngawe le mimoya, amathonga namadlozi aqale abukise ngawe. Uthi izinto uzigcina uzenza, uzilandelanisa ngononina, kepha ilokhunjana iy'mpendulo zingafiki ngaleso sikhathi. Yilapho-ke abantu bekujika khona bakubuke phela engathithi umuntu mhlampe ophambanelwe yikhanda. Yilapho phela umndeni ogcina ukhona uphenduka, uhlangana iy'xongololwana bekhuluma ngawe, kuthiwe kodwa lento yakho uthi ikhona, animbhekeni elokhu ehla enyuka, namabhaya, animbhekeni elokhu ehla enyuka, enza amalada, animbhekeni elokhu ehla enyuka, ehambe ethi uyohlambulula amathongo, ethi uyohlambulula iy'dalo, animbhekeni ehamba impophoma, ehamba iziziba, kodwa impilo yakhe asiyiboni. Ngani zakwethu, kunezinto zakamoya othi uma ngabe uy'sebenzela ziqale zilunge kamoya before hlampe zibonakale ebusweni babantu, before zibonakale nawe, before uzithinte, before uzilokhu nje uzibone ngamehlo-ke akho qobo, ziqale zilunge kamoya. Ngani zakwethu, ngine-message yalowo muntu, i-message yalowo muntu ithi, yebo, zifinyelelile iy'nto zakho kamoya, zizwelile, ngokuhamba kwesikhathi kungekudala, bazokuklomelisa abakini, bazokuklomelisa abakini. Labantu obabona beqoqana behlangana ngegama lakho, labantu obabona beqoqana behleka kini, isimo sakini, labantu obabona beqoqana behleka isimo kusona, idlozi nethongo lizokuphakamisa ngesikhathi impela sebehlangene, ngesikhathi ubone engathithi sebehlangene. Yabona ukuhlangana kwabantu, ubone abantu abangebona abangani, ubabone engathi sebayabangani, kanti kudiskhaswa wena nohambo lakho oluqalayo, kudiskhaswa wena nenhloso yakho oyiqalayo, kudiskhaswa wena nale sipho lesi osuqala ukuthi wena usisebenzele. Uma ngabe usisebenzele isipho, ngani zakwethu, ukhumbule ukuthi isipho sokhokhomkhulu siqale siklinwe, sihlanjululwe before sanguleke. Abanye khona njengoba kade ngisho nje ngiqala le video ngithi nakhona umuntu lana okade enza iy'nkamba ey'phakamisa ngononina ngokwey'gaba zakhona, ebese ethi umuntu, hawu kodwa mkhulu Gwabini, angiboni kahle, sengiyiphakamisile, ngikwenzile kuningi okunye ku-involve imali eningi ekade ngikwenza, kepha manje mkhulu, angiwuboni umehluko nokukanya angikuboni ukukhanya. Ngicela ukukutshela ukuthi ngokwakamoya zizwelile lezo y'nkamba, ngokwakamoya lokhunjana, lezi zithebe ozenzela abantu abadala ziyafinyelela kubona. Lolu khambo ohlala ulenzela abantu abadala, leli thonga, leli dlozi ohlala ulilokhunja, ulihlambulula, uliphakamisa, kuzwelile, kufinyelile. Ikona ukuthi izinto zisalunga ngokwakamoya, sekuseduze ukuthi bakuklomelise, ngoba ithonga nedlozi liyaklomelisana, kepha kumele uqale ulinde abantu bahlangane ngawe, kumele uqale ulinde abantu bakuhleke, kumele uqale ulinde
Abantu babe amaqoqo ngamaqoqo, bahlangane ngegama lakho, bahlangane ngesipho sakho, bahlangane ngomndeni wakho, ngoba phela uma ngabe thina njengabantu abaphathisiwe sihlekwa size sihlekwe imindeni, sihlekwe abangani, uma ngabe siqala lolu hambo lethu silungisa izinto zethu zakamoya. Kodwa nje imeseji yami ephuma kuMkhulu Gwabini ukuthi sekuzolunga mntanasekhaya, mntwana kamoya, sekuzolunga, bekezela, ubheke phansi, uthi noma uzizwa iy'nkulumo zifika, abantu bekuhleka behlangana ngawe, ukuzibe lokho. Wazi ukuthi wena lokhu okwenzayo akulona izeleze. Le meseji nje ngithe awuthi ngeke ngiyenze ngoba inomnikazi wayo, i-specific kakhulu le meseji yanamhlanje nganzakwethu akuyona eyanoma ubani, kodwa lo mnikazi wayo uyayazi izofinyelela kuyena. Abantu bakini mtakamoya, bayitholile imithandazo yakho, bayitholile iy'celo zakho, bazamukelile iy'celo zakho, basakuhlelela izinto ukuthi mase sebekulethela izinto, kuyobe engathithi bayothi uthwele noma bayothi uphendule idlozi labheka wena wedwa. Ulisebenzelile ithongo, ulisebenzelile idlozi, konke lokho akulona izeleze. Idlozi lisakuqoqela iy'nto zakho, lisakuqoqela iy'nto zakho, basakuqoqela ogogo, basakuqoqela omkhulu. Bayothi mase sebeqala sebekunikeza, sebekubuyisela, konke okade kudliwe isikhonyana, sebekubuyisela konke okade ubone engathithi kuyakuphuthela. Kuyobe sengathi uthwele, kuyobe sengathi uphendule idlozi labheka wena wedwa. Ngikhuluma ngento engiyazi kahle ngani zakwethu, ngikhuluma ngento engiyazi kahle ngiyikhehla lamakhehla. Abakamoya bayangitshela ukuthi ungabe usakhala mntakamoya, ungabe usakhala, ungabe usazindla, ungabe usasola. Konke okade ukwenza, kuzwelile ngokwey'gaba zakho zasethongeni nezasedlozini, mntakababa. Le video-ke ngishilo ngathi akuyona eyanoma ubani, eyomuntu othize, eyabantu abathize, i-specific kakhulu le video. Ngicela nazi ukuthi sekuzokhanya nakuwena, ilanga liyeza selizokhanya. Angeke kuhlale njalo kunetha, angeke kuhlale njalo kuhlekwa. La bantu abakuhlekayo abahlangene abamaqoqo, basazophinda futhi bakushayele izandla uma ngabe into yakho seyiqala seyiphakama seyikhuphuka. Uma ngabe izinto zakho seyiqala sezibuyela esimweni, ngoba phela uyaye uthi umoya uma ufika uqale ukukusebenzela, unale tendency yokuqala uwayiphe out yonke into ephambi kwakho, usale nje uwena umsulwa ungenalutho. Iyaqalisana-ke phansi imimoya ngani zakithi, ikuqalise phansi kube ngathethi awukaze wafunda ngisho ukufunda. Uthole ukuthi omunye unamajazi akhe, ufundile impela kakhulu, hhayi kancane futhi uhlakaniphile. Kodwa mase sifika le mimoya isifuna ukusebenza ngomuntu wayo, iyaye ikuphendule nje, uphenduke nje engathethi wasesikoleni awuzange uze waya, noma ngathethi awuzange waqeda nasesikoleni. Ikuphendule le mimoya, ishanele yonke into, kube ngathethi, uma ngabe umuntu ekubona, kube ngathethi awukaze wasebenza. Kube ngathi awukaze wasebenza, kulahleke konke okade unakho kade usebenza. Imimoya-ke le isuke isifika isizosebenza ngomuntu wayo. Ngicela ukukutshela namhlanje ngikuqinisekise ukuthi okulandelayo kukhulu kunalokho okukulahlekelile. Okulandelayo uzoba nokuthula enhliziyweni ongakaze uze ukubona, uzoba ne-happiness ekwenye i-level enga-describe-eki. Uma ngabe imoya yakho seyihlambulukile kahle, iyafika kule level le ekufanele ukuthi ifike kuyona. Izinto zakho ziyobe sey'qala-ke lapho sezibuyela bononina, futhi sekubuya okungaphezulu kwalokhu okukuphuthelile, sekubuya okungaphezulu kwalokhu okukulahlakelile. Uma kukhona abantu abahambayo empilweni yakho njengoba usalungisa iy'nto zakamoya, bayeke bahambe. Ungabadonsi bahlale, bayeke bahambe. Vele le mimoya ikudinga uwedwa. Ngisho nalowo mshado, uma kufanele uhambe lowo mshado kulungile awuhambe. Kukhulu abantu bakini abakubekele kona, kukhulu ithonga lakho elikubekele kona. Uma ngabe kufanele kuhambe leyo relationship, ayiphele, ayihambe. Ithonga vele linakho ukuthi lisebenze ngomuntu uma ngabe esesele kanje yedwa. The more ubabona bephuma abangani empilweni yakho, the more ubabona iy'hlobo zikuhlamuka, ziphuma kuwena, ubayeke labo bantu ngoba abakwazi abakwenzayo. Elikutshalile ithonga nedlozi ngaphakathi liyasebenza, ngani zakwethu, futhi ungabi nanxa uma ubona izinto zakho zilahleka one by one. Wena usuyayi-understand-a manje i-purpose yakho ukuthi ithonga liyasebenza ngawe, idlozi lakini liyasebenza ngawe, okhokhokhulu isipho sakho bayasebenza kusona. Ungakhali mntakamoya, ungakhali mntanethonga, sekulungile konke. Umoya uyangitshela ukuthi sekulungile konke, zonke lezo nyembezi, konke lokho kudideka, lelo ngabazane luzophenduka lube injabulo kusasa. Qhubeka uhambe uhambo lakho, ungambheki umuntu oseceleni, ungazibheki ngisho iy'hlobo,
usuke unenhlanhla uma ngabe uney'hlobo eziba nawe kulolu hambo, kodwa futhi ungabaphoqi abaqhelayo kuwena, ungabaphoqi laba abakuhlamukayo. Sekuyalunga mntwana kamoya, sekuyalunga mntana ethonga. Konke lokhu okwenzayo akulona neze izeleze. Amakhehla kini ajabule ngawe, izalukwazi zijabule ngawe, amanono ajabule ngawe ngezinto odamane uzenza ubakhumbula. Lowo maladi lawo owenzayo awalona izeleze, kuyafinyelela kwabanye ey'gabeni zabo. Kuyikona ukuthi ngeke phela uthi wenza izinto namhlanje, kusasa usubona ama-results azo. Izinto zithatha isikhathi, ikakhulukazi izinto zakamoya, izinto zethonga. Kodwa nje engifuna ukukudlulisa kona mntakamoya, kuzolunga, kuzolunga. Ungakhathazeki. Inamba yami nganizakwethu ngiyaye ngiyishiye lana, i-WhatsApp line, i-WhatsApp line. Uma kukhona uzizwa ukuthi hlampe une-stress, unengcindezi, yabona mina njengoba ngihlale ngisho ukuthi ngi-passionate ngale nto yama-self initiate, ngi-passionate kakhulu ngawo and kuyi-practice esayintsha kakhulu, yintsha kuthina, yintsha asisi-understand-i kwathina kwesinye isikhathi, asi-understand-wa imindeni esihlala kuyona, asi-understand-wa emshadweni esikuyona, asi-understand-wa kuma-relationship esikuwona. So, leyo namba nganizakwethu ngisuke ngasho ukuthi mina yingoba uyoze ufike uyithatha ngoba usuke uzoza kumina noma hlampe ufuna ukubonelwa. Kwesinye isikhathi baningi bazoqinisekisa hlampe kwi-comment section abanye. Abanye siyayixoxela nje nabo, silulekane, siphana ama-advice lapha nalaphaya, sikhulisane ngokukakamoya. Thina ma-self initiates sifuna ukuxoxa, sifuna uku-unpack izinto lezi complex, sifuna uku-unpack amaphupho lawa complex. Sikhula kanjalo thina as ama-self initiates, siyakuthanda izinto ezi-challenging, sifuna lamaphupho lawa siwa-decode. Iyona nto efida imimoya yethu le esembethe, imimoya yethu le esengamele, ebese iyaphakama, iyakhula ngaleyo ndlela. So, leyo namba nganizakwethu feel free, ungenzele nje i-V_N, siyixoxele nje, sikhulume ngejeni yakhe, sikhulume ngey'bonakaliso zakhe obanazo, sikhulisane ngokakamoya. Indlela esikhula ngayo, ikakhulukazi thina-ke abantu ama-self initiates, laba-ke abengamelwe imimoya yamakhosi, imoya ey'sebenziselayo, ezikhulisela bona. Sifuna ukuxoxa, sifuna uku-unpack-a lezi zinto lezi ezi-complex zakamoya. Indlela esikhula ngayo-ke, inhloso yethu leyo. Thina siyithwasa for good, as ama-self initiates. Asinaso isigaba esithi khona sesiqedile, siyithwasa for good. So, niyisebenzise leyo namba, nixoxe uma ngabe ngingabuyelanga kuwena nga-same time, unginikeze isikhathi nami. Kodwa nje as soon as ngisithola isikhathi ngizo-respond-a kuleyo V_N yakho. Sixoxe nje, ungawuthwali wedwa lo mthwalo. Asibe ne-community, sakhane, sikhulisane, kube khona owazi ukuthi hhayi, noma ngangalalelwa abantu abathize, kodwa ikhona indawo la engikwazi ukuthi ngivente khona, ikhona indawo la engikwazi khona ukuthi ngithi ventilate zonke lezi zinto lezi ezingihluphayo noma lezi zinto ezingi-confuse-ayo. So, i-WhatsApp line yethu ikhona, ne-comment section yethu ikhona. Asixoxeni, si-engage-aneni, sikhulisaneni ngokwakamoya. Bantwana bethonga, nginikhonzile, nginifisela konke eniy'fisela kona. Ngiyathemba ukuthi lo myalezo ufinyelelile la okufanele ufinyelele khona. Sekulungile mntwana kamoya, sekulungile. Usuluhambile uhambo isikhathi eside engathethi awuwuboni umehluko. Ngiyaqinisekisa namhlanje umoya uyangitshela ukuthi konke okwenzile kufinyelelile ebantwini bakho. Akukho nokukodwa okuyizeleze okungenzekanga. It's a matter of time before izinto ziqale ukumanifesta ka-physical manje, but before baqale bakubusise ngey'busiso zakho, bakunikeze lokhu okuju kuwena abakini. Camagu, Ndawuwe.